Mna ndingumXhosa kwaye ndiyazingca. NdingumXhosa kaMxhali kaMaxholoba, ndixhotyisiwe de ndiyaxhakazela. Ndithi mandikhe ndixhosazele ndithathe ixesha khe ndixhosise hleze xhoseke ngoba kaloku ooXhosa bona ziinkosi. Ikhona into ethi uThixo naye uzalwa nguXhosa kaloku ngoba liyathimla liyaxhoxhozela igama lakhe lithi Thixo. Kum sisiXhosa eso kwaye andisithandabuzi. Makhe ndizibulisele kaloku kuni maXhosa amahle. Ndithi camagwini zidwesha, ndiyanithanda nina ngoba nizolile. Nina nibahle isimilo nokumila. Nibuphiwe nobuhle nacikizwa kwaye ninayo kaloku nentlonipho futhi nihlakaniphile. Kuyabonakala uThixo wayexolile exeshikweni eyibumba le nto ingumXhosa futhi wayiyala wayinika izixhobo zobomi wayiphefumlela yanezwi ukuthi izithethe iindaba zithule kaloku zonke ezinye izizwe zimamele ngoba uXhosa ube elungisa ukuhlala. Mna ndinguXhosa kwaye ndiyazingca. Make sixhoseni maXhosa kaPhalo sixhokozise sizityanda igila ngobuXhosa bethu sikhumbule mbo. Le nto ngumXhosa inkosi ayizenzi. Kuyavakala kuvunywe xa ibeka izwi ngoba yona iyanqokola itsho kuvokotheke. UXhosa yinto enyathela ivunguze ephephezelisa imimoya ngesinqi kodwa ebuthandayo ubunye. Elam lithi le nto ngumXhosa nguXhosa inzalo. Ewe, abahlobo nabezizwe abanothando lwesintu nabamaziyo uXhosa, omakoti abakhwenyana bonke abandele kwaXhosa nabo bathi bawalandela amasiko neziyalo zikaXhosa, abo bathi bengenguye uXhosa ngokomnombo, abaphuma kwizizwe bonke, thina singuXhosa sibaphuthando futhi siyabamkela. Njengenkosi siyavuma, siyavuyisana nabo sithi kubo, nabo kaloku banguye uXhosa bafana nathi. Mna ndinguXhosa kwaye ndiyazingca.